Sawubona. Yebo, sawubona. Asihambe siye kuleya Thilomu. Sanibona, siyanamukela. Nizothanda nginitholele ini, mnumzane? Ngingajabulela ikhofi. Ngicela ubhiya. Ufuna into enoshukela? Cha, ngiyabonga, ngikahle. Unesiqiniseko? Yebo, ngikahle ngempela. Ngiyadayeta okwamanje. Ngempela? Kusukela nini? Kusukela izolo. Sawubona, hi, hello. Asihambe, let's go. Siye kuleya Thilomu. We go to that cafe. Let's go to that cafe. Sanibona, siyanamukela. Hello, good day. Welcome, or literally we welcome you guys. Nizothanda, you will like. Nginitholele ini, that I bring you what? Sirs, mnumzane. Ngingajabulela ikhofi. I would like a coffee. Ngicela ubhiya. I request a beer. I would like a beer. Ufuna into enoshukela. Do you want something sweet? Cha, ngiyabonga. No, thank you. Ngikahle. I'm good. Unesiqiniseko? Are you sure? Yebo, ngikahle ngempela. Yes, I'm just fine. Ngiyadayeta okwamanje. I am dieting at the moment. Ngempela, really? Kusukela nini? From when? Since when? Kusukela izolo. Since yesterday.